Lo gama lingazwakali kahle. Nina baculi nisanda kufika. Konto yini eniyenzayo ngingayithandi. Ngoba ayiwini leya nto le, ayiwini leya nto le. Yebo bafethu, ngeke uthi ufika nje endimeni, ufika nje ngakho kodwa. Wena suthuka nje abantu, unabaculi nje usubathuka nje wena. Ufika nje singakwazi, sesizokwazi wena ngokuthuka nje abaculi abathize. Osubabeka kabi ey'ngomeni zakho, umtalabheni wakho. Uyangizwa ngithini? Ufika nje sewindla nje omaketha ngayo wena ukuthuka abanye abaculi, kunabaculi ongasabathandi ufika wena. Iyawina leyo nto leyo. Mani bheka nje. Ucabanga ukuthi nje mina njengami nje, ngiwuNdimande nje, njengami nje. Ubona nje mina uma ngathuka uMthandeni, ufika nje uzifike uzothuka uMthandeni. Ubona uzokuthanda mina. Mina angeke ngisawuzwa nokuthi uthini. Waqala nje wathuka uMthandeni engomeni yakho. Wathuka uDumakahle. Wathuka uSminofu. Wathuka uMenzi. Wathuka uJaiva. Hayi mina ngeke ngisawuzwa nokuthi uthini nje. Usungacula nje usho konke okuthanda. Angisezwa lutho nje okwakho oku-right. Angisakuzwa oku-right. Uyimosha ukuthi manje uthe ufika wena endimeni. Wazoxabana nabanye abalandeli. Ngokuthuka nje umculo othize, khona abalandeli osubasusile kuwe, mhlawumbe kade bezokuthanda. Fundeni lento ukuthi uma nifika endimeni, culela abantu. Culela abantu, uzakhele uthando kubantu ngengoma yakho emnandi. Ungenzi ukuthi wena usuzothuka nje umuntu umculo omunye omdala kunawe, ufika fangabe uncela okuthize kuye ukhule. Usuzowuthuka umculo ufika. Le nto iyawina yini? Ngoba nikhuzile kade nginyeke kanje. Nohlala nizifike. Kodwa igama engingafuni ulisebenzisa ngoba anilizwa kahle, kodwa nohlala nizifike. Yolokhu afika nje. Noma usuna-10 years emculweni, usuna-7 years, 5 years. Kuba ngathi uyafika njalo nje. Ngoba awuyazi oyizele. Uzoba nje i-traffic. Isiningi i-traffic la kuMaskandi. Traffic iningi akuhambeki. Minyama into ongayazi, kuyaphithizela.